Sawona, I hope ukuthi ke uright la ukhona khona. Yes, ngizoqala nje ngokuxolisa ngomsindo womoya. Usiyami. I just have this hunch that I wish like I could share with you guys. Iyona iphi ke le hunch le engifuna ukukhuluma ngayo manje nje before kushona ilanga. This age bafethu kulesi sikhathi lesiphila kusona manje sidinga ulwazi, kudinga ukuthi wazi izinto eziningi. Yabo izinto eziningi they don't really have to be physical manje. Izinto ekufanele uyi-apply empilweni izinto ozaziyo. Angazi kuthiwa it's an information age. Zihluphe ngokwazi, zihluphe ngokufuna ukwazi ukuthi ungayibhetherisha kanjani impilo yakho. Kuningi abantu babhala incwadi nabantu abaphumelele empilweni abenza izinto engathini aba-inventayo babhalele incwadi ukuthi benza kanjani ukuze baze bafike lapho. So what I want to say, it is very important nawe ukuthi uyihluphe ukuthi ungafika kanjani ekuthenini ugcine impela njengalabo bantu labo kanjalo. So I know ukuthi mhlambe awunaso isikhathi uyasebenza uhlezi uvuka uyasebenza kodwa ke just buy yourself a book ozoyifunda. Make sure kodwa ukuthi incwadi leyo ezokwenzela ukuthi ukwazi ukuthi ube nolwazi oluzokusiza in the long run. So ilokho engithi angikusho mina kulesi sikhathi manje nje ngoba kahle kulesi sikhathi manje sesidila ngolwazi. Ayisekho lento yakudala ukuthi kufanele umuntu asebenze kanzima. Kufanele ube nento oyaziyo. Yabo, like you have to have a certain skill owaziyo. So it will take ukuthi uma ngabe ukuthi mhlambe you wanna learn about a certain skill, lokho kuzokudinga ukuthi uthathe ngisho ne-course. Ngisho nakho ukufunda kungakusiza, but you also have to do ama-researches amaningi, uresearch ngezinto, ungahlali nje phansi. You know, thina siphila esikhathini esi-exciting ngempela. This is the most very exciting time to live in kulesi sikhathi samanje, because we get to be introduced to information ngempela eningi evast ngalendlela. It's unstoppable. Ngathini iningi ngalendlela ukuthi angazi ukuthi ngayichaza ngithini lento, kodwa futhi iningi ngalendlela yokuthi size sibe blinded ngoba nayi ne-social media ngala. Social media ngalana iyasiqina. Yabona nje TikTok no Facebook bayasiqina. Sigcina ngempela sesingasabi naso isikhathi sokufunda izinto ezibalekile ngenxa yokuthi sibuka lama video laba angasizi ngalutho ko TikTok. Kodwa mina bengithi nje ngaphandle ukuthi ngize ngikhulume izinto eziningi ngiphinde ngikhulume kakhulu, bengithi nje mina zifundise ukufunda, zifundise ukuyifuna knowledge, because the knowledge is out there. Ilento nje information is out there only for wena, for your own favor. Yabo, kodwa it's up to you ukuthi wena uyathanda yini noma awuthandi ukuthi ube successful. Kodwa ngicabanga ukuthi njengoba ngiyisharisha la le message le noma ngisharisha lolwazi ngilisherisayo njengamanje noma ke lokhu engikwenzayo njengamanje ingoba ngicabangile ukuthi akekho umuntu ongafuni ukuba successful empilweni. So in order for you to be successful, you have to seek for information, you have to seek for ulwazi, because ulwazi libalekile bakwethu. Ayikho ke into ethene ebengithi angizoyikhuluma, bengithi nje angithathe lesi sikhashanyana sokusho leyo nto leyo ukuthi ke read if you have to read. Mangabe ukuthi kukhona i-course ufuna ukuyilento nje ukuyithatha for that thing ofuna ukuyenza, kwenze lokho sisakhona isikhathi, ngoba mhlawumbe kuzofika isikhathi la ongeke usakwazi ukwenza lokho khona. We are living in a very very dangerous and indeed a very exciting time. Yabo, because manje kukhona ukuthi ziningi izinto ezikhona. There is
i-information ngala ebhedayo and there is information ngala e-right, so it's all up to you ukuthi wena ukhetha yiphi. Ngiyabonga.